Kahle kahle asikho isitwalo esingabulaleki emhlabeni. Kuwukuthi-ke abantu iqiniso vele angeke balikhulume ngoba phela imfihlo yey'nyanga leyo ukuthi wena mawufuna ukuthi mhlawumbe ufuna i-contract, ngunikeze leyo contract, isipoko sakho mhlawumbe sithi 7 years, ngoba ey'ningi ziyayibakhombe ko-7 years, asazi ukuthi yini. Bese emva kwalo 7 years mhlawumbe sekusele noma u-4 months noma u-5 months ukuthi wena uhambe, uyazi wena ukuthi uhamba nini. Wena sewuyabuya-ke mhlawumbe uthi ake sixoxe kahle, sibonisane. Hhayi, siyaxoxa-ke ngoba phela uzobe uxoxa ngemali, uzobe ungaxoxi nje ngomlomo. Hhayi, nami ngizame ngendlela engizama ngayo ukuthi hhayi, asiyikhiphe le nto le, siyithathe ngendlela esizoyithatha ngayo, siyayibeka, sizonikeza abanye noma mhlambe kuba khona indlela yokuthi siyilahle ngoba ukulahleka iyalahleka. Uyakhona nje ukuyivala impela i-contract, even usele no-3 days ukuthi ikunqamule. Hayi, iyavaleka neda ukuthi akusinto yanoma ubani. Akusinto yanoma ubani ke le, iyavaleka impela i-contract. Ivaleka kanjani? Even umuntu ukubona mase sesikwenza lokho kuwukuthi kunosiko oluningi kakhulu kwi-contract. Ngoba phela i-contract usuke unikezwe ibhoki. Hhayi esisodwa. Unikwa ibhoki, unikezwa imoya, kuthwetshulwa imoya yey'nyoka. Okubalwa kuyo kungabalwa inkanyamba, kubalwa umamlambo. So mawukuthi uyokhiphela umuntu i-contract, ingakho izinto zisheshe y'qhuma, izinto zomuntu we-contract. Ziyashesha impela nje, akekho futhi ohambiselana naye ngezinto. Even imoto ayigibelayo ayikho engaphansi kwemiliyoni. So isikhathi esiningi-ke iba kanjalo, i-3 days bese kuyenzeka izinto. And then la ekuyikhipeni-ke kuba umsebenzi, akubi usuku olulodwa.